Ngimbonjani? Ngiyazikele ngiyaphila, right? Yebo, right. Nginoba namhlanje. Masibakhuluma ka-Candy Crush. Yebo, uzodlala namhlanje. Njani? Uzodlala namhlanje. Ngizothuma uphuthu. Uzoshaya. Ngizothuma uphuthu. Uzothuma uphuthu. Konke nje beyiketi. Kukhona nje uthi nje la uyamsaba. Ngiyangibasa bonke bayazi. Akekho ongakunika inkinga. Angazi bathi upende awulingana kodwa bathi uphuthu upende unjalo. Hayi mina ngazi ngoba ngibashaya kunjalo le.